Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu yango-2014 iFalcon Rising la esiyiqala khona ngoJohn Chapman obeyisosha. Esesebusosheni abantu babembiza ngoFalcon ngoba wayenama-skills futhi ehlakaniphile kwazi nokulwa. Kodwa ukubulawa kopartner wakhe ababe amasosha naye bamshiya nestress esikhulu esephila ngokudla amaphilisi e-PTSD. Wayesehlala njalo edaka utshwala bese ecabanga ukuyibulala njengoba simbona la efake iy'nhlamvu zesibhamu emaglasini ogologa namathotha asazowaphuza. Owayethi uma eqeda lapho leyo bullet ayibuyisele esibhamini. Around isisondo le-38 athi uma esethi uyadubula acabanga ayeka ahamba esitolo afice kubanjwe inkunzi. John, how's life? On the ground! Now! What's the matter? Death? I said get down. How about a hole in the chest? Oh, yeah, you're right. Effective but unsatisfying. The brainstem. Shoot him! My favorite. Classic, but with enough splatter to let him know you mean business. Patient. Come on. Come on. Don't make me do this myself. Send me home! Keep the change. Nokwathi asaphinde wahlaselwa yilo mcabango yakhe kwafika udadewabo uSindi. Did I not call you last week and tell you I was coming? I got nothing. Look, Cindy, I'm sorry. Well, if you hadn't forgotten, how would I know for sure that you're my brother? I'm sorry. uSindi wathatha uJohn bawodla idina e-restaurant ngesikhathi etshela uJohn ukuthi ngiyazi ukuthi amaphilisi akhe PTSD awusawahle. Ethi uSindi kuJohn angayiyeki i-treatment ngoba izokwenza isimo sakhe sibe nzima. uSindi watshela uJohn ukuthi ngize la ngoba ngizovalelisa ngithola omunye umsebenzi phesheya eBrazil. uJohn watshela udadewabo ukuthi umfisele inhlanhla ahambe kahle. uSindi walala lapha endlini kaJohn ngesikhathi uJohn elele kusofa. Ekuseni esalela uJohn wahamba uSindi enqina ukumphazamisa eseye eBrazil. Mase sikhona eBrazil iphoyisa lesifazane egama lalo Catarina nelesilisa lopartner bethuswa intombazane encane yababikela ukuthi khona umuntu wesifazane onganyakazi olelo lwandle. uCatarina nelinye iphoyisa abaphuthuma khona olwandle bamfica ngempela umuntu wesifazane olimele kanzima. Isimo sakhe sasebucayi kakhulu kubonakala ngathi uphefumulo kokugcina. Kanti siyathola ukuthi lowo muntu wesifazane kwakuwuSindi udadewabo kaJohn. Mase siya kwi-American Embassy eyayikhona eBrazil kwafika amaphoyisa amabili aseBrazil uTiago noCarlo bezokhuluma noManny oyi-American Ambassador. Ngayo uSindi wesifazane oyi-American otholakala elimele olwandle. What do I owe the pleasure? Bad news, I'm afraid. One of yours. Apparently she was doing social work, an American non-profit in the favela. Is she alive? Barely. She was found in the favela. Who the hell would do this? You work with animals, you're bound to get bit. noJohn wayireceive phone call yokulimala kasisi wakhe waphuthuma khona e-airport. Hello? Amaphoyisa uTiago noCarlo baqala sebenza uphenyo ngokulimala kaSindi kanti nephoyisa uCatarina nopartner wakhe babenza same thing. Kodwa siyathola ukuthi lawo maphoyisa ayesesha abantu ngendlela engafani futhi lawo maphoyisa engazwani ngoba iphoyisa ekuthiwa uTiago lalingamfuni uCatarina ngesikhathi ukusebenzisana kwabo kungahambi kahle. You made a lot of progress. Let's avoid a nasty scene here. Best fighter against mine. But if we win, We give you back all your stuff. a deal. Não tem medo, venha. We get whoever attack the American. noJohn wagcina efikile ngebhano eBrazil wahlangana noManny. Manny, John? I'm gonna go see my sister. That's what I figured. We've put her into an induced coma, giving her brain a chance to recover. The extent of her wounds, it's a miracle she made it this far. I'm so sorry about your She sister. was volunteering. Why would someone attack her? The favelados see an American, they see money. But she was found without the wallet. No cash, no jewelry. We are questioning several known criminals from the neighborhood. Look, it's been a long day. Look where Cindy was found. With all due respect, Mr. Chapman, the favela isn't exactly a tourist destination. Well, I'm not your regular tourist. It's a terrible thing, all this violence in the favela. They think you're on the wrong side, bang. This is John Chapman, the victim's brother.
Mr. Chapman, my sidearm, please. Should be heading back. Follow me, Mr. Chapman. One of the local children found her just in time. Yeah, right. Nobody saw anything. Come with me. uJohn wabona kungcono abuyele esibhedlela ukuyohlala eduze kombhede kasisi wakhe kodwa wethuswa ukufika kunomunye unesi weChina owayejova idrip kasisi wakhe. Waqeda lowo nesi weChina wahamba kodwa wasala uSindi. Wasale seba sesimene esinzima kakhulu kunakuqala esedlikiza nasemzimbeni. uJohn wayesethukile sehamba efuna lo nesi weChina kodwa engasamtholi indawo. uJohn wakwazi ukubiza udokotela nonesi bala esibhedlela bacontrol isimo sikasisi wakhe bemphika nalo nesi weChina kumchazayo. Okwethusa kakhulu ukuthi udokotela wathi idrip kaSindi bijova ngopoison uzama umbulala. uJohn wabona lapho ukuthi kungenzeka ukuthi usisi wakhe kukhona into enkulu eyingozi akade eyifake khona. uJohn wethuswa nokubona enye indoda yakhona la eBrazil igqoke necklace kadadewabo. Shirley, do you speak English? Where'd you get that necklace? Stop! Let him go! He's got on Cindy's necklace. Cindy gave him the necklace as a gift. Sorry. My condolences. Igama lale ndoda kwakuKhuka yayiphiwe uSindi necklace yakhe. Ngoba nayo le ndoda yayilahlekelwe udadewabo omncane uMaria. Yathatha uJohn siyomkhombisa idiary kaSindi kodwa sinamaphepha acweyiwe. Says he wants to show you something that he has. The pages were already torn out when he found it. You keep it. She wanted you to have it. It's the least I can do. So what happened to Kuka's sister? Body hasn't been found. Ebusuku wahamba waya kwenye bar wafunda idiary kasisi wakhe. Ngesikhathi ethi uyayibheka wabona ukuthi kunamanye amapage kwidiary kaSindi adatshuliwe. Kungathi khona umuntu obelahle information ebalekile. uJohn wanotice ukuthi uSindi ubesebenzisa icarbon paper ukubhala. Wahlikihla la ebekukhona lamaphepha adatshuliwe wathola enye phone number. Wayifonela uJohn leyo number wathola ukuthi eka Bruno owumshuthi wezithombe khona la eBrazil baplan ukuhlangana. uBruno wachazela uJohn ukuthi usebenze kakhulu noSindi. Ethi kanti futhi uSindi ubeplan ukuthi khona enye indoda azohlangana naye. uSindi plan ukurecord meeting yakhe naleyo ndoda ingazi leyo ndoda. Ethi ngoba kokusolakala ukuthi leyo ndoda ishushumbisa ngabantu besifazane nokuthi imbangela yokulahleka kwenqwaba amantombazana aselahleke endaweni. Ethi uBruno wacela usizo lami uSindi ukuze akwazi ukurecorda leyo ndoda. I really like your sister. She is a good soul. So where are the photos? They're my insurance. Okay, well. uJohn eqeda ukuvalelisa kuBruno. uBruno wathi uye emotweni yakhe kanti bayicuphe ngebhomu. Engekho kude lo nesi weChina ojova uSindi. Thank you. Later uJohn wahamba wayotshela umeni ofisini lakhe ngabantu abebemdubula abanamatatoo ey'ngalweni. The guys who shot at me had these elaborate tattooed Asian gangster moves. Yakuza. Well, don't write them off. Brazil has the largest Japanese population outside of Japan. Yakuza, they lie low. They've been here since the 70s. And they have no problem partnering up with local gangs if it serves their needs. What's that say? Ronos? Oh, that's a local... Ebusuku uJohn waya kwenye bar ukuyosesha enye indoda kade ayibona esithombeni igama la uLima. Kanti uzoyibona uJohn leyo ndoda ekuthiwa uLima wayilinda yaze yaya ngasematoilet wayilandela. I know you know her and I know you met her. Make it easy on yourself and tell me why. I don't remember. You didn't wash your hands. No, wait, I'll tell you. I'll tell you. No, wait, I didn't do anything to her. I didn't touch her. There's a small dirt road. 25 kilometers after Volta Redonda. Find out you're lying to me. I'm gonna come back and finish your swimming lesson. Uthi yakona amanye amaphoyisa akhona eBrazil baphuma i-operation ukuthi bawuqeda ngefavela gang le eshushumbisa amantombazane. Today, we take back the favela. Your targets are the pillars of the drug trade. We are doing God's work. So let's go! What do you got? Shipping manifest. Listen, you already got the customs stamp, but check out the departure date. A nós pertence confusão do rostro. Inclina ao Deus mesmo. Amém. Nos ordenamos a dissolução para a cidade que é chamada de teu nome, porque não lançamos nossa súplica perante tua face, fiados em nossas justiças. Amém. Found these two men loading children into the van at gunpoint. Uthi yakho wajikela iphoyisa ahamba nalo ukuthi usebenzisana nezigebengu. Point.
where price just doubled. uJohn wahamba wazofika kuleyo ndawo kusolakala ukuthi ishushumbisa amantombazane kodwa wethuswa ukuthi i-restaurant. Umeni wayelethe uJohn ngemoto waphindela emuva. uJohn wangena kuleyo restaurant ekubingelwe lo muntu wesifazane. uJohn wabatshela ukuthi uze kuThomo. Ngesikhathi sebembiza abasebenzi besifazane uThomo. Nokwathi uThomo uma ebona ukuthi uJohn umuntu omnyama wasola ukuthi uhlobene noSindi. uThomo watshela uJohn ukuthi uHarimoto iboss yabo ngeke zikwazi ukukhuluma naye. uThomo wasekhipha umbiko ukuthi ababulala uJohn. Nokuyilapho kwaqhamuka khona enye indoda yabiza uJohn. Bahamba uJohn elandela le ndoda ethi ayimlandele. Ngesikhathi besahamba uJohn wabona enye imoto emnyama yehlisa izingane zamantombazane wabona ukuthi iyona ngempela le ndawo eshushumbisa abantu besifazane. Kulezo izingane uJohn wethuswa nawo ukubona uMaria udadewabo omncane kaKhuka ekuthiwa walahleka. Wabona ngempela lapho uJohn ukuthi izona lezi igebengu ezithengisa ngeingane ezincane bezo expose usesi wakhe uSindi. uJohn wethuswa ukulunguza lapho wabona ingane ezincane ezivalelwe ngaphakathi. uThomo wafonela uHarimoto emtshela ukuthi sebengambulala uSindi manje. Kodwa uthi yagole liphoyisa elikhohlakele lona lasafuna imali yalo. Amaphoyisa amabili akhohlakele uTiago noCarlo iRasta baqhamuka sebekhomba uJohn ngesibhamu wabatshela ukuthi kule ndawo bathumba izingane engazi lamaphoyisa asebenzana egebengu bathi ake zazobakhombisa. Jumpman. These are the men who attacked Cindy. Maria, Kuka's sister, she's here. I saw her. She's downstairs. There were children. There were people. They're trying to smuggle the children out. Why don't you give me Mr. Lima's briefcase? We'll handle it from here. Give me Mr. Lima's briefcase. We'll handle it from here. uJohn eselungiselele kuye ePorto de Rio la kuzohanjiswa khona izingane ngecontainer. Watshela uCaterina iphoyisa ukuthi akahambe ubheka usisi wakhe kade uzofica le channel esifazane. Go make sure my sister's okay. Where are you? Porto del Rio. Tiago's dirty. Put up a better fight than your sister. Sorry. In my locker, a list of people. Everyone Hirimoto's got on the take. Give it to Katarina. She will make it right. uCaterina wathumela amanye amaphoyisa afika lapho kuJohn wakwazi uJohn ukuyihlenga izingane ehambisana namaphoyisa. uJohn wakwazi ukuthi njalo ahlale eseduze kasisi wakhe. Isimo sakhe sasiya ngokuba ngcono kancane kancane. Kodwa odokotela babemtshela uJohn ukuthi udadewabo isimo sakhe treatment izothatha isikhathi eside futhi izobiza kakhulu treatment yakhe ngasemalini. Umeni lo American Ambassador yaseBrazil wacela uJohn ukuthi ucela abasebenzele kwenye unofficial mission. uJohn wanqaba kodwa wabona ngendlela isimo sikasisi wakhe esiyiyona nangendlela umeni amthembisa ngayo ukuthi bazohandlisha zonke izindleko zama-medical bills kasisi wakhe. uJohn ekugcineni wavuma. Those medical bills are going to pile up for years to come. I've been running those bills through the embassy. How long do you think that's going to last? If she were a dependent of a government agent, well, that's a whole different ballgame. But what if I don't? There's only so much I can do. When do I start? You already did. It's your old call sign. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala. Thank you for watching Sterisa TV and please don't forget to like,
subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Stories on the Beat.